7 talk too early. Oh, Indaba, talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. To be a fundi on Ezomsamo, isiko nokuziqhaja indaba yesintu from 7 to 8 kusihlwa Gagasi FM. Namhlanje sizokhuluma ngento exaka abantu abaningi. You get i-advice yokuthi kufanele ukuthi ukhanyise izinto emsamo, kufanele wenze lo msebenzi. Ay man, but still kunalokho izinto zibhede zibe worse than the way. Yupla silahla khona when we try to sort ama problems ethu or senze izinto okuthiwa kumele sizenze, but impumela singayiboni. And even nokhona ucommunicator with ithunywa or abadala or amadlozi ukwenza kanjani lokho and ubona kanjani ukuthi baya responda to the communication esuke ikhona uyenza kubona impendulo zibuya kanjani. Babuya ngamaphupho, babuya ngezenzo kwenzekani khona. Even umuntu osethi nje yabona lento yokwenza imisebenzi nento yesintu angisayingeni ngoba ngachitha imali eningi, ngachitha isikhathi esiningi ngithi ngiyayenza ayi ngisebenzelanga. So let's discuss that now and sivulane nje amehlo. I am introducing my guest now, Dr. Menzixolo. Sikubingelele Xabashi. Sibingelele Sohlaza, sibingelele nabalali beGagasi. Siyabonga eduze kuka Dr. Xolo khona Dr. Sabelo Sifunza nayo i-traditional expert. Siyakubingelela Sifunza. Siyabingelela ndaba ezitha, siyabingelela Mthiya. Alright, masikhuluma ngabantu abadala madoda. Obani laba nokuze lelo gama nje lisetshenziswa ukuthiwa abantu abadala or abadala Xolo. Abantu abayimndeni yethu abake baphila emhlabeni kwafika isikhathi sokuthi badlula ngokwesintu. Labo bantu labo bayizingelosi ma bengasekho emhlabeni. Ukuba zingelosi kwabo ke siye sithi bahloniphe, sithi abadala, sithi amathongo, sithi amadlozi, sithi abalele. Okay, so ngisho ngabe kuthiwa umuntu ephila ubephila impilo mhlambe engaqondile, impilo enobugebengu, impilo enomgunyathi, so uthi angashona bese kuzothiwa ke usengelozi enhle, uyena sezokwenzela izinto. Isebenza kanjalo bonke abantu abashonile bangena lapho kwabantu abadala. Ngiyothanda lo mbuzo. Uyenziwa umuntu ukuthi abe ingelosi. Ingakho uyuzwe kwesinye isikhathi athi umuntu siyogeza abadala. Usuke senziwa lapho uthi abe ingelosi sekususwa uvuva abanokungcola yeswe. Oh, okay. No, yacaca. Uxolo lowo. Sengeze kona la Sifunza. Abantu sebekhiphe imali, behlaba beya kulomuntu kuthiwa yenza ukuthi nokuthi. But izinto zingaqaqeki, siqhubeke zibe kanjalo. Kusuke kwenzekeni lapho? Okay, ulahleka lapha. Impilo yomuntu wokuqala ilele kumdali. Kodwa umdali uma ngabe esemdali umuntu kunomuntu amjuthile noma uma uhamba kunento okuthiwa isidalwa. Sikuhlanise asikhuluma ngedlo, sikhuluma ngesidalwa. Yeah. Sikhuluma ngesidalwa, sikhuluma ngomuntu obheke wena 24/7 ongahlukani nawe nje. Okay. Ongahlukani nawe, ongaphazami futhi kuwena. Yilo muntu ke okuthi uma ngabe sekuphazamiseke yena engaphazamiseka ngenxa ukuthi bangcolise wena naye bese yangcola. Bese kuba nokuthi ke kulahleka i-communication between wena nalo muntu wakho. Yes. Lo muntu uyingozi ke ngoba umuntu omunye umuntu aphila naye engamazi. Ngizokwenza example njena ugcina umazi lo muntu kwesisikhathi ngoba mhlambe abanye baba nenhlanhla ukuthi agule seyingane. Uma ugula useyingane uthothi ugule kakhulu, ugule uma uhanjiswa kumuntu kuthiwa hayi wena hambani lona nimethe nimnike igama nimnike umkhulu wakhe ubani. Ayimothi namethe umntwana niyemphandla kulomlo umntwana vela sindi kuthiwa umntwana akalali ebusuku nemini uyagula emncane. Lo muntu unenhlanhla kuseyazi ukuthi ubani ukhiye ubani omphethe. Okay, so now if usho kanjalo ke la Sifunda kuyinto normally yini ukuthi abantu abadala
bavuke bakhulume kumuntu in public umuzwe mhlambe sebhonga ngezwi elingajwayelekile in public kuyenzeka bakhulume uthola ukuthi mhlambe bavuka kumuntu ephila kuyenzeka bakhulume uphendula umbuzo wakho angani umofisa ukuthi ngichazeni ukuthi kwenzeka kanjani yes uma ngabe njoba echaza nje usifunza ukuthi isidalwa siya ngokuya siyiveze kumuntu ukuthi ngiphila kuwe njalo omunye uma singakayivezi siye siqhamuke ngokubuka ukuthi mhlambe sesesithi isikhathi efisa lo muntu ukuvela kulengane kepha uthola ukuthi mhlasimpe ukwathinta igama lokungcola noma lokungcolisa isifunzi uthola mhlasimpe umntwana bengakahlambulukeli ukuthi umuntu omdala okuye noma ithonge lokuye lengakwazi balikhanyise noma leyicacise angithi ke kuba nezinto eyothola ukuthi sesisebenzisa isikhathi wakhe lento icacisa amaphupho thola lento exhumanisa nethongo lakho thola lento ikwazi ukuthi uxhumane nethongo kwazi ithongo lakho likuphendula so ke abanye uthola ukuthi ngokusizwa agcine umuntu omdala esekwazi ukuqhuma esekhuluma omunye uthola ukuthi useze wakhuluma bese khuluma mhlawumbe umuntu ozofela hayizi ngelenganisi adesethatha seyiswe esigodlweni thizeni mefika lapho bese senziwe bese mayiqhuma esekhuluma umuntu mina ngosibani ba kule ukuthi ke lo muntu uvela kanjani kwenzeka kanjani ukuthi umuntu esazi ukuthi akasekho kodwa umuze sekhuluma la lento ithi ingoba kunegama elishoma umuntu engcwathi kuthiwa uthulo uthulini lelo gama likutshela ukuthi kukhona abantu esiphuma kubona bezwe lonto le labantu esiphuma kubona siyibo nabo bayithini uma ngabe ekwazi ukuthi avele ngephupho umuntu noma uthole ehloleni utshela ukuthi ugogo wakho uhamba nawe noma ugogo wakho uthi ufuna ukuthi kuwe kuyenzeka lo muntu lowo azikhulumele kodwa ukuthi laba bantu bakhuluma nini kuba yibona abakhulumayo singenalo ulwazi thina oliphelele ukuthi sekwenze njani mangaba lo muntu esekhuluma ngoba kukhona abakhulumayo kubona kanjalo kukhona abangakhulumi kubona kodwa futhi beyivezile sure I-conversation yethu namhlanje kwindaba yesintu sikhuluma ngendaba ye-communication esibanayo nabantu abadala ubona ngani ukuthi bakuphendulile bayabonga kwakhona makhona into benzele yona ikuphi la silahla khona inamba 0861 596 596 my guest uDr Xulu kanye noDokotela uSifunza ngizothatha ke umlaleli wethu oqala uZamani from eBrighton sabona Zamani yebo sawubona Alex ngibingelele nakuhlonishwa uZamani kwele eBrighton yes bayavuma bhuti Alright mina Alex engifisa ngiqala ngayo ukuthi singasho ukuthi siyakwenza konke inkinga engiyibona nje esikhathini samanje inkinga abasekho abantu abasitshela into ekuyiyona esizoyenza ngendlela ngahlanga ngathi ngizowenza umcimbi mhlawumbe wenkomo ezu5 njalo ngikwenze kodwa wona lo umcimbi nguwenza ngendlela yini kuze kutheni ngibheke ukuthi izinto zami zibe right ngibona mina ngokwami ukuthi inkinga ila ngizokwenza nje isibonelo mhlambe nje ukuthi mhlawumbe umuntu usuyabona mhlawumbe uphunyelwa isisu bese ephunyelwa isisu ukuthi ingane usekuthiwa aqambe ingane igama leyo ngane usuke ubona kanjani ukuthi ngabe eyesilisa noma mekuyisifazane ile ngubo lezi kuthiwa kusuka kayithenge uthenga kanjani uthenga ingubo yomuntu esifazane noma wesilisa lowo muntu uma ukuthi wenza iphutha layo lowo muntu ongabe uphenduka idlo zenjani ke lowo muntu Sifunza na umbuzo ovela kuZamani kubalekile kuqala ukuthi umuntu omenzela into noma umsebenzi othile wazi wenzela ubani and kunalento ukuthi uma kuthiwa nje umsebenzi uthi nje na wena hayi mase ngenza umsebenzi uzohamba kahle cha kuyenzeka nje umsebenzi ungahambi kahle umsebenzi uyaye ulandelwe noma uyayohlolwa kwaye kuphunywe kuyiwe kubantu abanje ngathi ababheka izinto uyobheka ukuthi cha umsebenzi lona ngabe uzohamba kanjani ubone ukuthi cha isimo sibila ku wrong la ku right la sizolungisa la ebese uyabuya ke usune clue ukuthi ke umsebenzi uzowenza kanjani manje abantu banalento ukuthi umuntu avula suwe nje azi ukuthi uma ihlaba inkomo washisa iphepha emsamo konke kuzohamba kahle into ethi inhlanhla izoba khona yonke izokwenza akazi lento ayenzayo noma uyenze ngendlela right akazi ligcike enzela kulona akafunanga nento yokuchela
akafunanga ne-guidance nje ukuthi lento azoyenza izuza kanjani. I-advice yami ukuthi kubalekile ukuthi uthole umuntu ngaba umuntu omdala wasemndenini noma ngaba umuntu ongekho emndenini omdala ozokwazi ukululeka ngendlela ozokwenza ngayo umsebenzi wakho and ube nesiqiniseko ukuthi wenzani. Ungavele nje wenza umsebenzi ngoba nakho unemali. Kunomuntu ovethi nje ngoba nginemali ngizoginqa inkomo. Uzothatha uzoginqa inkomo uchitha igazi asikho isidingo. Lokho ukuchitha igazi singekho isidingo igazi nalo lihamba libe isinengiso emadlozini. Uma usuhleze nanjalo uchitha igazi ngiyabonga. You know yezwakala. Right, ngiya ku Ayanda ePine Town. Sabona Ayanda. Sanibona. Yebo sabingelela. Uthini wakho umbuzo Ayanda? Ngicela ukuba nembuzo mthetho baba ngizozama ukusheshisa ngiyifinqe kakhulu. Ngicela ukubuza oqala ukuthi inyama le noma ngithi isilwane lesokuphelezwa ngaso ophangalele siyalala yini sihlatshwa ngalo lo suku lo angcwatshwa ngaso noma mhlambe ngayizolo. Mbuzo oqala. Owesibili odlule ngengozi njengoba nje kusuke kuthatha ngokuthi kuyinto eyembi umkhokho omubi angithi uyagezwa kuvalwe namanxeba pho ukusuke kwenziwelani masibe isolate abimngcobo eceleni yedwa ngoba segeziwe futhi kwavalwa. Owesithathu ubuza ukuthi njengoba esephangalele ngengozi wagezwa kwavalwa namanxeba kwenziwa konke okuyisiko uyabizwa yini umfalo wena njengethonga lasekhaya makuqhubeka isikhathi. Sure, and nizoyihlephulelana ke lembuzo evela ku Ayanda. Ngizoqala kuwena Xabhashe and bese ngiza kusifunda. Kula iqaleni ukuthi angimuzwa umuzwa wakho oqala emekhuluma indaba yomuntu wami konke ayishilo ukuthi siyalala yini isilwane sokumgeza leso noma ukukhuluma ngaso sokumgeza asilale isilwane sokumgeza isilwane esilalayo isilwane esithethelwe idlozi isilwane leso ukuthi angathi nakho umuntu namhlanje asithi namhlanje ulando emakhazini leso silwane leso vele suke sikhona ayikho impoqo ethi asilale day before singafika nangalelo langa lelo umuntu azofika ngalo futhi mase sisetshenziswa khona ngaphandle siqedwe bese silokhuza siphelela khona kanjalo. Asilale isilala isilwane ukuthi kuzothethwa umsamo kuzothethwa ithonga ukukhulunywa nabadala kunomsebenzi owenziwayo ohlanzekile wasegcekeni. Then bese kubakile question leyo ukuthi umuntu efe ngesikhali uyagezwa yini pho angcwatshwe ehlukile endaweni ngoba usuke segeziwe and then umbuzo wesibili buse uzothi naye uba isidalwa yini umuntu eshone ngesikhali noma eshone ngengozi. Ngiphendule lapho ngiyabonga kakhulu ithuba. Umuntu uma ngabe eshone ngesikhali wayesiyagezwa wavalwa amanxeba wenziwa noma yini kahle kubalekile ukuthi ke kodwa engangcwatshwa eduze kwabanye abantu. Lokho kwenziwa ngoba abathakathi bahlakaniphile basengakwazi ukuthi kube nemizamo noma ukuphazamisa abakwenza kulomdlo so kusuke nje kwenzela isafety yabanye abantu abangasekho ngoba kahle lomlo usuke eyinkinga yabona ngoba vele lo muntu uma efe ngesikhali usazoqhubeka vele kwenzeke into enjalo ngoba usuke kunomkhokha kodwa umkhokha uma usuvaliwe uyangcwatshwa kodwa ngeke azangcwatshwa ngoba still ngizothi mina kunovalo noma kusukusatshwa ukuthi hey kusengenzeka noma yini. Okay. All right. Ngikhola ukuthi uphenduleka Poti. Ngithatha ke now Anonymous from Empofana. Inamba mosanda kushoyina. Sikhuluma la ngendaba yokuthi ma kwenziwa lemsebenzi okuthiwa kumele siyenze labangasekho. Sibona kanjani ukuthi ibe impumelelo? Yikuphi la isilahla khona in our communication with them and singayifixa kanjani iproblem yomuntu ozothi ngikwenza konke but ama results angwaboni. My guest is uDokotela Uxulu kanye noDokotela uSifunza. Ngithatha uAnonymous Empofana. Sabona Anonymous? Sikhangana. Yebo sekubingelela Poti. Yeah. Siyaphila kunjani? Sure mfethu. Sure. Abo mfethu manje kwenze ukuxhana nje ukutshengisa ukuthi manje menza umsebenzi wampe kahle. Awukhohle ukugula. Awulinda abantu bakini betshele. Kaloku ingoba sibonakaliso noma kubayiphu. Yabo mhlambe bazophendula ezinsukwini ezo7 kuya ngokuthi umsamo wakini ushesha kangakanani. Yabo mhlambe inyanga mhlambe emva kwenyanga ezintathu. Bazotshengisa kanjani nje bazotshengisa nje ngokuthi mhlambe nayo inyama. Yabo kuyaziwa. Abanye sebezotshela ukuthi hayi mufuphi inyama ke isifo leso no.
usuke utshelwa into ukuthi ihambe kahle yabo hambe nabo sebeqoqa umthwalo sebeyahamba ngokwendlela zabasebehamba kulomhlaba ongadli esingawazi yabo bese ngicela ukuthi kulento lethinta umuntu wengozi yabo engithi ke emathuneni lawa nje omasipala uyincana nomuntu ongazange afe ngengozi umuntu wengozi ngithi yeah so ke lapho yini into sukuthi izokwenzeka umuntu wengozi mfethu makwenziwe ngendlela efanele kwaqondisa ukukhuluma kuyafana nabashone ngokufa sebebadala ekhaya yabo phela into efuneka ukuthi funani imbangela lengozi ukuthi yini mhlambe ingekho ekhaya lafe lentabeni mhlambe lafe lempini most abantu abazizalayo basale esandlwana yeah abayibasala konyomi so manje leyo nto nayithola ukuthi okay kwenzeka lesigameko khona imfihlakalo la ekhaya lasale empini siyitholile imbangela ulungisa leyo nto umuntu ngizokhaya mangabe ngizobeka emakhaya yeah njenganabantu bonke into eshayayo ukuvula yes ukubhula okay Xabasha ngiyavumelana naye la udabeni oluthi emaphusheni abantu abadala kufana ukuthi nje uma ngabakade wenza umsebenzi ngikuncome nami ukuthi makhona kuthiza kade sizana ngakho bese ngithi angibuncisha ilungelo lokuthi hamba yokubheka ukuthi kuhambe kahle kodwa into ebalekile kakhulu neseduze nawe yilena itshelwe ithongo lakho kunalena itshelwe ugobela wakho lento itshelwe ithongo lakho ungamana ulalela yona uyeke into izwe ngogobela wakho uma ukuthi kanti lento oyitshelwe ugobela wakho iphambene lena suyitshelwe ithongo lakho ngoba ithongo lakho ngeke lize ligetshe ugobela ngageje all right no uzwakela anonymous yayi ngiyabonga umoba babeyivuma kodwa abasilulekeke masiza kibo sithi sizohlola ngoba sithi sizohlola ini sure all right mfowethu all right siyabonga right siyabonga kakhulu ngidesifunza noXolo ukhona nawe on the show lihlelo zolibona ivideo yalo ikhona ku YouTube channel yeGagasi ungayilalela na ku app Gagasi FM indaba yesintu njalo on Wednesdays from 7 to 8 on indaba Gagasi isinosfunza kanye noXabasha so bafethu the question is uma umuntu adenza umsebenzi ukuze izinto zakhe ilunge yibapha ama sign ongabona ngawo ke ukuthi hayi bakuzwile baphendulekile sifunza kubalekile ama sign abalekile abaleka kakhulu yabona nje isign yokuqala ukuthi abantu bakini bakuzwile yabona mawuzothi njena uthi uyahamba njena edrobheni uthi uyahamba nje edrobheni uvele nje mfowethu uvele ucoshe nje mhlawumbe ngo500 rand yabona nomuthi nje ake ngise example mhlambe kade ufinance imoto uthi uyafinance imoto kuthiwa iya decline uthi nje uvele ufonele umthi lo garage ethe mfowethu hey uyazi ake siphinde sizame ngoba phela le application yenzeka manje ukufinance imoto avula kube nokubheketha ngazi futhi kwenzakaleni kodwa nje mfethu imoto approve yibank so isign le isign ngoba into vele unawazi kahle nekwenetu wazi kahle credit score yakho ukuthi ikuphi kodwa kuthiwe nje hayi imoto wozoyilanda no deposit isign le alright so akubona bonke abantu abazothi ngiphupha umkhulu ngiphupha ubani hayi yes ngaba yilokho kwesinye isikhathi futhi uthola ukuthi la ekhaya ngesikhathi umsebenzi ningakawenzi nisawuhlela vele ziba khona izinto eziba zingqinamba esuke ikhomba ukuthi vele into yazala ekhaya ibophile kodwa mangaba sekufuneka qhamuke isign ezothi kuhambe kahle yini uthola ukuthi kuzobe qhamuke not even into enkulu yabo nje kune example recently nje uthe selungisela idala walungisela idala kwenziwa yonke into within 3 days wawugogo waphupha ugogo uphupha inkomo zingene ekhaya imhlambo yenkomo sebeyafona imnake abadala labo bangenile ekhaya the following day wakhona usebenza eJaldini ngizama ukubeka into engamasana usebenza eJaldini la eJaldini
uthi wafika ekseni kade lo mcimbi kade kudliwa ngesonto ngo Monday uyavuka emsebenzini eJardini mayifika eJardini abelungu bakhe uMadam noSe bayaphuma bayahamba bamshiya emsebenzini mayisebuyele kantambama uyafika kuthi uhamba endlini yakho mayivula endlini yakho ugcwele igross yomhlaba hawu eyani igross fika abalungu bakho la befike bamba nabangani babo bezokubelethela igross bade yakho uye ngiyambuza ke mina bebe bukathi uthe ngithaze ngisho ukuthi bake bakwenze bayaqala nje bole ngiyakutshela ukuthi khona inhlanhla umbuzo uthi yini lo sisi kade membethe yonke leminyaka ewu6 about 6 years yini lebe membethe yonke leminyaka ewu6 abelungu bengayiboni kuyena ukuthi kufanele bamenze into enhle sebezoyibona manje kanti useyini nje bese qhamuka useyini esimembethe manje sign sure 0861 596 intuzwe masabona sizwe yebo futhi njani siphilile ukwindaba eGagasini yebo futhi wami ngibingelele namakhupha akho lapho ohleli nawo studio yes sir yebo ngicela ukubuza la nginombuzo ukuthi mhlambe mofisi ukwenza umcimbi kodwa awunayo njengoba nikhaza nizalwa mhlambe kaNcimalo ukokweni maNcimalo uma wenu wakaZulu uma wenu nibabili kuyena but ibongozeli futhi nakhona ayifani kuthiwa umuntu mayisedlulile emhlabeni fanele nigeza nomndeni kuthiwa khona kodwa futhi lokho kubalekile kuthiwa nina ngoba nadlulele umaweni nina nespecially ugezwa kanjani ke lokho kubeni ibongozeni zingafani yithi indlela ekisetshenziswe lapha angazi noma mhlambe kupheka kahle ya mfethu ukhuluma ngendaba yokugezwa kwabantu ayingeni kahle hle kulesihloko sethu esikhuluma ngaso but now that usuyibuzile wazofaka nane issue yokuthi someone finds an advisor then sizoyimpintshisa kanjalo nangosizwe yebo mfowethu webhuti nomnyula lenjena mfowethu ukugezwa nje mfowethu ngagezwa ukuthi anizalwa ndawo yangithi nobabili content hlanganisayo kungaba nihlanganiswa umama noma nihlanganiswa ubaba but leli thunzi nje linembethe angithi uma nje nimbethwe yithunzi lokuthi mhlambe nizalwe ndawonye mhlambe nihlwe ngobaba mhlambe kushona umama wenu nobabili ningagezwa ndawonye ngoba phela noba bezonimbethwe yithunzi angazi wangiphela uphendula kahle ngoba into okufuna ibalekile ukuthi nigeze ndawonye or mawuthanda ungaya kumuntu omthandaza akugeze wedwa kodwa ukugeza nje mawuthula ithunzi lo muntu ongasekho okay ngiyabonga kakhulu kwezwakala nakina yebo baba ngibonga kakhulu icacile ngoba ngize ngoba ngithi mawufuna ukulungisa izinto ngibonga kakhulu baba all right no siyabonga indaba eGagasini and no Facebook ukhona ngizoya kuona ngithatha uGayinsimbi elokho enquthu sabona Gayinsimbi babo Alex njani siphilile mfethu kunjani enquthu siyaphila ngibingelele nobaba yebo bakulalele mfethu yebo cha mina Alex bengisacela ukubuza lapha futhi nje selokhu ngaqala ngathini ukuba mdala ngiphume nje ebengane ngaqala izinkinga eziningi kodwa sengihambe cishe abelaphi bayadlula mhlawumbe ku50 uma ngibabala kodwa konke esengeke ngakwenza noma bengenza khona akukho nokodwa kwalokho kunalokho inkinga nje lokho zidlondlobele ziyaphambili ngangokuba inkinga enkulu kunayo yonke ekumina amehlo manje awasakhona impela ukubona kodwa nje kuningi ngenziswa khona kodwa kukodwa kwaze kwazwela noma kwaba nenhlansi nyana ukuthi ayikhona into ebengiyenzile okay Qabash ngiyalizo daba lalensizwa kodwa ukuyihluza indaba yakhe kuthinta kakhulu kodwa imuva lakhe ngoba uma umuzwe ethi selo ngaqala ukuba mdala akaze kubebikho okukhanya nokukodwa lokho kusitshela ukuthi imuva lakhe alicentiwa masithi imuva lakhe nasendlini ekhaya uma ungena kunale ndawo lapha phambili ibizwe ukuthi umsamo lo ndawo sikhona nje ngale location kuthiwa umsamo igama la nakuyeke ngingathi mina kuwe mntaka baba awuzama ukuthi uqinise kuthenini ungasebenzisi ngoba abanye imthiyana naliphutha balenza ngaqala ngiyohlola kumthiyana ngiqala nje ukuhlola empilweni yami wathi umthiyana unenkunzi malanga esilwana ohamba naso angisayi mase sengiya kusifunza noma sengiya kuxulu sengiyothi angicela ungibhekele sengithi ngicela ungilapha isilwana
What if wayigejile umthiyana? Uyabona ukuthi there will be a long period of time ulokhu wena uthi nginesilwane siyabehlula kanti balapha nothing into engekho enga exist. So ke kuyenzeka nakho lokho nako lelo phuthu umfowethu akalifuni ukuthi akayena lo muntu othi ngoba nekwakweza umuntu ayemethemba ethi unokuthi wathi mase siyakolandelayo yena wangabe sasho ukuthi ngicela ungibhekela wayesevele sethi manje bathi nginokuthi ngicela ungelaphi. Wayizwa leyo bhuti? Yes. Hayi ngiyezwa budale kodwa kaze kwafika mhlambe esimini esifana nalezo ngoba noma ngifika kumuntu ngiyafika mhlambe ngithi azongibheka into angibhekela zona angakhulumi ngenkinga mina kuyiyona engilethile ayikhulumele ezinye izinto nje ebingazazi ngoba sengingazama futhi nakubaningi obaba ngithatha inamba la egacini manje ngiyafona bavele bangivukele kulaka. Oh okay. Esifunza ngithi nje ngiyabuza mhlambe nje ukuthi nakho nginkinga yamehlo sengihambile angazi ngizakalani mhlambe mhlambe ubaba angichazele mhlambe noma angibeke nje isithombile kancane mfanisho hola. Okay. Esifunza uyabona mfethu lento ngiyayichaza ekuqaleni wena inkinga ilele esidalweni sakho awukwazi mfethu ungasizakali angeke lento isho yiqiniso kodwa akulula ukuthi ingenzeka ukuthi uhambe zonke inyanga ungasizakala asikhuluma iqiniso nje sakhulisana mfowethu into enzeka la kuwe ngicabanga ukuthi kufuneka ulandele indaba yesidalwa sakho kahle kukhona kwaphambana khona mhlambe wena uzelwe noma ukhula khona kwaphambana khona umuntu wakuphambanisela kukhona kwaphambana khona nje ufuna khona kodwa lento ilelento engiyichaza ekuqaleni yesidalwa wena ngeke mfowethu ngeke into zakho zibhede zingalungi kukhona umuntu empilweni yakho ojuthi ukuthi alungise izinto zakho okumsebenzi wakhe uthi into zakho ebese into kwazilungu wena ngeke never ngoba okujeke kumdide kakhulu yabona makuthiwa ngizwana nomuntu noma nabantu endaweni mhlambe kuba iviki noma u2 weeks emveni kwalokho sebengijikela abantu abasangikhulumisi ngingenzanga lutho ngashingo lutho inkinga mfowethu ngikhona namanje abandabini umuntu ongenayo ungena ngokuhluphekela impela bafo ngicela ukuthi uthathe amanamba wami ofana lento uyikhulume nami mina self lento yakho mina ngizoyilungisa lento yakho iqondene nesidingo sakhe idinga ukuthi siyibuke kahle kodwa iqondene nawe. Okay so uzothatha amanamba zosegcineni mfethu uzame uhlule kuzamile hayi ngiyabonga Butare ngiyabonga kakhulu. Alright siyabonga. Nawo ama comments nawo aqhamukayo la. And then ulanga lihle uthi uyazi kwesinye isikhathi ungabona izinto zakho zingalungi usole abathakathi noma amadlozi kanti kuyenzeka kube isinyama esizilethela thina sona especially thina abafana sinako ukuhamba sizifaka kumantombazana angalungile bese singagezi isinyama uthola ukuthi omunye wamitha wakhipha ingane awangamtshela ubabwayo ikhonto njalo ibuyela kule tate ngiyisho ngithi mina isidalwa kuyenze ungcole wena ebese kungabikho ubudlwane obuhle nesidalwa sakho kwenzeke ungcoliseke isidalwa so isimene sinjalo usuke uzingcolisa wena kusho ukuthi ebese ubudlelwane bakho nesidalwa sakho kungabe buhle kahle so kubalekile njoba esho ukuthi uma ngabe kwenzeke into enjalo ugeze yabona nje into elula ngihle ngisho mina umlotha nje lwadi nosinyana ekhaya umlotha mawuthulele ntombi ubona ukuthi ngathi akukho kahle uzizwa kahle thatha umlotha ufake emanzini ugeze kuzohloka konke lokho lobo uzihlambulule umlotha. All right sure. Then bese kuzoba umngone la ezothi uma kungalungi into zakho buyele ekhaya koma wakho yonke into is going to be okay because alele awakubo kwababa wakho amadlozi nawo abhekeza amadodakazi eingane. Ama-comments and then bese kuzoba Hadebela saying ukuthi hey sihle shwa imgulu ukuthi yowaka beyinyanga asebegcwele izwe lonke umuntu afike athi uzokulungisela umsamo afika abone ukuthi umsamo wakho ugcwele inhlanhla awuthwebule izinto zakho ke bese sibheda kakhulu kusho Hadebelo. All right ngiku line 4 now ku Anonymous Mtuba sabona Anonymous Mthiyane sawubona ngiyakubingelela nabahlonishwa basestudio sanibonana. Yebo siyavuma baba. Sohlaza umbuzo wami nabahlonishwa mfishane kakhulu. Umbuzo wokuqala uthi njengoba ngokwesintu kwakuthi umuntu mayeganile kube nebhokisi eliba khona kuthiwa lingenise umakoti la ekhaya bese kuthiwa uyozaphume sephuma ngebhokisi
ngabe kuvumelekile ngokwesintu ukuthi umuntu onjalo ehambe ayongcwatshwa emathuneni omphakathi. Siphinde sikhumbule ukuthi abanumzane bekhaya ngisho sinemizi emadolobheni uma sithi abazivakashele bayahluleka kwakuhlala usuku olulodwa. Umuntu usefuna ukuyobheka imfuyo usefuna kuba sekhaya. Ngabe mayisefile sesimthatha siyomngcwabela emadolobheni noma simngcwabela emathuneni omphakathi sisengakwazi futhi ukuthi siphinde simphahle la ekhaya simbize simenze idlozi. Uzowusabela yini uma sesimkhiphile la ekhaya lakhe sawumbeka emathuneni asesilungweni. Owesibili umbuzo ngowokugcina. Nanga umnumzane uzela nezingane uyayisupport wenza yonke into. Kodwa mayisehambile emhlabeni lona osesele noma imndeni besizoqhwaga lonke ifa lalomnumzane zihlala izingane zakhe zihlupheke. Ngabe ithongo lisuke lingasaboni yini ukuthi izingane zalo ziyahlupheka? Ngabe lisuke lingesenalo yini uthando lokubuya lizobheka lezi ingane lilwe nalomuntu osuke esethatha izinto zabantu kungesizona izinto zamandla akhe? Imanje lo Anonymous shama bomla asiqale kuwena Xabasha. Uphendula lo mbuzo oqala uthi uma umuntu kade ephila impilo emakhaya naku manje useyongcwatshwa kodwa akasangcwatshwa emakhaya usengcwatshwa emadolobheni. Angikholwa ukuthi khona umuntu ongasuswa emakhaya ayongcwatshwa edolobheni uma ungekho umuzi osedolobheni. Emakhaya indawo ikhona ungcwatshwa edolobheni nje mhlasimbe Chesterville should ukhona umuzi emlazi mhlambe around okuphi kodwa lo ila ngiyakhona ngiyekuthenini angaba ithongo lo muntu loyo uma ngabe ukuthi ngoba le ibhokisi aqale kuyona ibalekile kakhulu ngoba mayintombi iphuma nje ekhaya kubo iyogana iphuma ngebhokisi vele sithi kissed kodwa le represent icoffin. Uyabo ukuthi njengoba manje iphuma ngebhokisi ithuna lakhe alisezukubabikho like aselithutha njebona usuke ephethe ndikissed kuthuthwa ithuna lakhe ukuthi seliyoba lapha. Alright, nakho ke manje lese umuntu esifazana useyashona manje kwakhe enquthu kodwa manje useyongcwatshwa ePine Town yabo ngezathe ezithize. Manje umbuzo wamlaleli uthi lo muntu uzoba yini ithongo ekubeni lo muntu impilo yakhe yonke bekade isiphethe emakhaya? Yebo uzoba ithongo indawo alayile kuyo ayizukuba inkinga uma engaphazanyiswa ngalutho. Okwesibili into ebalekile ukuthi uma ngabe ke esevuka la ithuneni lo muntu eselungiswa ngokwasekhaya bazokwenza ngendlela yini kulelo khaya elisha engithi mina assume ukuthi usho likhona ikhaya lisedolobheni ngoba angikho umuntu wasenquthu ongangqanyula inquthu ezongcwatshwa eThekwini if ingekho ikhaya elikhona eThekwini elizokwazi ukuthi kuthiwe mhlawumbe izingane zakhe nomuntu odwa nomdala mhlawumbe uhlala la lo muntu lo mangathiwa kunjaba ukuthi umayingeniswa ke suswa mhlawumbe ePine Town esezofaka kwandodwa nomdala mhlawumbe eLamontville lo muntu uzoba ithongo elihle lebe impilo yakhe yonke akaze ahlale lokushini mhlawumbe umuzo omlayeli ngawuthi buhamba kanjani hlala lo muntu uma ukuthi uzochazela mangabe ithongo lingeniswe ekhaya liyachazelwa liyakhulunyiswa libekelo lezizathu ezibalekile lezimqoko ezenza ukuthi kule mpilo obuyazi yindaba namhlanje uyibona sezingenise ekhaya njengoba wena mhla ufika uzogana awuganilanga kuleni namhlanje kodwa njengoba sesikhipha ndizikhiphela kule njengokunde mthiya lenze ubone uzofika ezoshada mhlawumbe uma wakho khamba mbadingiswe la enquthu mabedingiswa lenquthu ususebenzisa ukuthi wena ngenendlu mina eLamontville mawoza nobaba mabeza begcina bashonela la umbuzo bazengcotshela la badingiswa khona fanele bangcotshele la idrop kuphela ukuthi mase selingena ithongo bese sekuyahlela ukukhulunyiswa ithongo lichazela ukuthi kunje khona bathini indaba lapha mthiyane yophunyelwa isisu ngabona ngathi uyasala mangaba ethi uma ngaba waphupunyelwa isisu sekuthiwala lengane iyalungiswa manje igender uyazi kanjani igender ubulili bengani ukuthi bekunganeni le ngoba nakuphela manje fanele uthenga ingubo uzothenga izintombazana kantomfana into engiyenze ngithi mina ngisho wasikhipha qala wenze mawasikhipha ngenhloso lokho kusho ukuthi vele wena wakwenza ukwenza kwakho kusho ukuthi kuyicala vele ngokwesintu uma kuyicala ngokwesintu kusho ukuthi lokho before nje uzuqala ukuthi uyabelethiswa ngoba ngiyengibabelethise mina before kuthiwa uyabelethiswa lengane qala wenza inhlambuluko wena nengane eqala ireconciliation uma ungayenzile leyo nhlambuluko nengane leyo ngane ayikho into ongathi uyenzela yona iyamkeleka ngoba kwaxolisa uma kuthi wayikhipha uma kuthi ingane yayiphumile indaba yegender nakho uma ngabe usuyiqama nje igama
uma ukuthi ayikazi iveze obingane zayiveze mingazi iveze wena kithi mangabala usuqamba igama elineutral njengegama elithi ayabonga igama wezulizwe lomuntu lomfana noma lentombazana sekuyothi mayingane siyivezile bese ke usuyazi ukuthi umfana engubeni uyothenga ingubo zokuzalwa kuphela uma ingubo kuzokuzalwa kusho ukuthi lapho ngelokuzana irompa iskipa uyabo bese uba icomfort ingabiki into ezohlonisa igender ngoba nawo kwakamazi umntwana uthena right sekodwa sekukhule bese kwenzela ke impahla zokudala sure and then anonymous khonto ishilo later on ingcanthi iphendulile uXabasha Sohlaza umbuzo la awuphendulayo nokuba ngingagculiseki bengibeka ngokuthi umuzi lokukwamthiyana usemakhaya unenkomo ngenxa yokuthi lo baba wala ekhaya uzela ingane seyingodokotela nezinothisha zenza ngokwazo zithatha lo mnumzane la ziyomncwabela la engathi kunamathuna khona eningi noma omphakathi uzokhumbula ukuthi lapha kulamathuna kunemimoya eyahlukahlukene yabantu ababulele yabantu ababulawayo yabantu abahluka ngalendlela le and uzothola kwesibili ukuthi kunabantu kumanje abafuna amathuna abantu bakuba abasawatholi nenamba bayisayiboni ukuthi bazoyithatha ila engibheke khona nalombuzo ukuthi lo muntu emthatha la nanimazi kahle ukuthi akafuni ukuphuma emzini wakhe ngenxa yokufunda noma ngenxa yezinto ezithize enicabanga nina nasenimthatha nawomcala lapha nizokwazi ukuphinde futhi nithi baba siyakubiza la ekhaya lakho ekubeni wayisho lento noma ekubeni nazi ukuthi baba akafuni esaphela anguphenduleke ndoda amadoda kuzogcuseka nguzwe kahle mina cha mfowethu uma phela bekwenze ngenkani mfowethu lokho ukuthi umuntu bemthathe bemusela engafuni kuyakhona nje ubuchaza lokho mfowethu kokuqala ulaka lolo abayidalala bona lona leyo nto leyohleze ibavukela njengama minutes empilweni yabo ukhona lezohamba hambe zingahambi kahle yebo uzofika umoya wakhe ekhaya ngoba phela ikhaya lakhe leli noma engcwatshwe endaweni esebanga ukuthi ingcolile noma ingcolisekile ngoba kugcwele abantu abagwazile abafabela abantu abazinkabi yabona kunabantu abaningi nabathakathi yonke lento so lapha so kodwa ke yebo kona uhleli lapha mfowethu uma engathandi uba lapho na vele mfowethu nabo bazoba nenkinga futhi komele ukuthi belwenze uxolo naye ukuze bezokwazi into oyibahambele kahle ngoba vele umoya wakhe uzohleza ukhala. Okay, sure. Ngikhola ukuthi yaphenduleka anonymous. Julile Mbuzo. Sikhuluma ngendaba ye communication yokuthi abantu abangasekho sibenzela imisebenzi noma sithi sicela basilungisele izinto. Imapha amasayini abawasebenzisa to communicate. Kwakhona ukuthi umsebenzi uhambe ngendlela and ikuphi nathi futhi la esilahla khona. Si no Dr. Luxulu kanye no Dr. Usifunda. Indaba eGagasini 0861596596. Indaba eGagasini 0861596596. Mabantu besaphila abanye bakubhalana ku will ukuthi mina uma sengishona ningenze kanje kubaleka kangakanani ukuthi laba basele bayigcine noma bephikisana nezifiso zakhe Xabasha kubaleka kakhulu kumqoka kunamagama engiyengiwasho ngethi amagama omuntu ngokufa kwakhe anwahlonipha ngoba uyawalandela uyabona mangaba ethe mina ngicela ningcwabela ekhaya eceni kwesibaya noma kanzansi kwesibaya kusho umnumzana uma nina nithi awungeke inkomo izohamba phela sizothuka thina sibaba semncwaba lapha omunye nje kuvela kunqaba yona indli yakhe ithuna lethi lihambi ithuna lingavuma ukuze kuthiwa nokukhuluma naye kanti konake liphi abanye iyivele lento kakhulu koba basuke beseyithenjini uthola ukuthi uthe enomama umdala noma uphakathi noma umncane ngokwazi ukuthi lo muntu ufuna abengcwatsho lephi emzini omkhulu kwamama umdala kodwa mayisekushilo yena wathi mina ufuna ungcwatshola kwamama ophakathi bese lithi nina umlando ovumi lokho ubaba ufuna ngcwatshola kwamama onjani omdala sesanivela senonile kulomuntu sekubiza ukuthi kwenziwe inhlambuluko kulomuntu ngoba ayikho vele into ezocaca ethinta yena mangaba ningamekanga endaweni efanele bese ifiso zakhe sure Derek Mntu Alex ngibingelele kuwena wethu kanye nehambele zakho njani siyaphila baba siyaphila nathi Alex ngicela wenze njani Derek uyivalele yakhe radio bot Okay, just hold on a second. Yeah, indaba eGagasini 1947 ukholeni uzana music omnandi we R&B and soul from 8 to 10. Sure Derek. Sasikuwena bhuti. Usuredi. Derek ngizobuyela kuyena manje ngimdrophanga ngiyadlula ngiya
eMarisburg ku Anonymous. Sabona Anonymous? Yeah, Alex, njani? Right kunjani? Hayi mkhona Mtaba, bazongithandela lakho. Siyabonga nathi. Ngimthanda kabi Alex ngalivala vele informative. No siyabonga mama. Yeah, Alex lalela la. It's been 4 years or 5 years. Right? Ilandelwa inyanga mthakathi yaMarisburg kanti ngangafona lapha I think it was in 2019. Lo mfana weAlex uziza ngamthakathi sahluleke ngibula usahluleke ngithuma ngezilwane uhlala usahluleke ngenza yonke imfubo ngayicabanga eziwa abathakathi abaphila ngokuhamba ethatha amadezini abantu ebhadi ke bantu wafika la kumina ligabe khona zabekwa ngoba bengazibekile phansi past week I think it was on Friday kwasukela nje izina meAlex ngathathela imadlana encane khona la endlini ngazeli drobheni ngazenzeli ladana abantu la endlini elibhedayo inkosi yami le ladi Alex mangilenza ntathi ngendlela inkinga enginayo ebusuku amaphupho ngathi ayisikela ngabonani kuyabothe ngiphuphela abantu abanqunu abagqokile ngiphuphela mina ngiyakaka izinto zonke ngiphuphela imali ezimnyama akunguzele kobafo lapha baphi donke lento ithazithini ngoba ufuna ngiphinde ngisukume ngivuke izathu ngizithatha sikhathi Alex sidlala abantu balapha abantu beganga ngabantu ukungcola ukugcwele eminyango sekudidi usathane abantu belambela kubantu bezizabelaphi kanti kudala abathakathi into ezithwala ngabantu umuntu uthola uthakana dluza kana focus ufuna ukuthatha into ezomuza umuntu afuna ukukonela izinto ngaqala ukuthi edlala umona nesikhakathi so manje Muncabanga yini le yakujahela yona? Asibangi lutho sibanga umsamo wakithi nje. Hayi lento ngangayazi Alex ngifunde kabuhlungu ngimdala ukuthi ngampela lento into ekhonto eminyango khona abantu abathakathi abathatha imsameni abantu bakade iziphi. Ningahlobene naye. Awuhlobene na Fokholi nalomuntu awubangi lutho nalomuntu kaThukuza asukuqeda ukuthi anibangi lutho ngibanga umsamo wakini endlini. Nasindaba Ngosami ngiyazulana kakhulu sorry mama intense kuwena iladi lelebulenza shemo lento ebalekile iphela ngechaza kanti before wenze into ethinta abantu abangasekho hamba uthola umuntu ozokubukela ngiyabona ubuwenza mhlambe ngoba uzama ukucela inhlanhla nomuntu kuvuleke into zakho njoba uphupha nje abantu abanqunu uphupha nje ukaka isichitho leso njoba uphupha abantu abanqunu njena kusho kuyakhomba nje futhi amsho mhlamba akusiyo amadlozi noma ngamadlozi uyakhomba amadlozi ukuthi ke ahamba nezilwane aphenduliwe so into ohamba nayo njengamanje namasente lamnyama waphuphayo ukhomba khona nje ukuthi mfowethu wena uvalwe ngisho imali so njena ke ngoba mhlambe noba ucela imali ufuna ukuthi bemhlophe nje ubumisa ilathi nje ngineqiniso lokho manje ke mfowethu bengicela ukuthi uthola umuntu oyinjula buchopho yabona ozokwazi ukuthi akugeze akususe into nami ngeza kimi ngiyazethemba ngayilungisa into yakho kodwa uthola umuntu oyindlu omchophozo ozokwazi ukugeza suse zonke zoba kuyacaca ubethwe zonke izinto nanokuthi ke umsamo bewuthwebulile bakuphoca inhlanhla wena umsamo self bayakwazi abantu ukuthi bekudestroy wena kudestroy ke impilo yakho vele ngoba umzimba wakho umsamo wakho so ibuyela ke endabeni isidalwa sakho njena lento kade ngiyichaza eqaleni lento isidalwa sakho so mfowethu kubalekile ukuthi ke uthole umuntu ozokusiza ngeqiniso mina nje ngageza ukukhipha ezilwane ukukhipha futhi ngiyezwa nje ngizokwazi ukusiza mina ngiyezwa ukuthi uzokwazi ukumlekelela no siyabonga ima kanjalo ke nurses Xabashe nangu sifunza echaza lento nesichitho phakathi kukhona into ayithintile umlaleli la mangaba ethi should uma ubuka lento yakhe late beyenza vela akekho umuntu ongenze late elindele kube kodwa manje ukhonjiswa kwakhe lezi zinto ayikhonjisiwe kufika ukuthi kimi akuzona zonke idalwa zakhe ezonakele uma ngabe bekuyizona zonke kwalento ayibonile ngoba nje bese ayibonile usezokwazi ukuyilungisa bengeke izivele kwayona uyabona makuthiwa umthiyana ushayo ngempela awuphuphi lutho
yabo kamntama ngiyabonga khona umuntu namanje usayimele lengane yomuntu othi ya ngiyabona bakusayile kodwa mina ke ngiyakukhombisa kulele la futhi okwesibili labantu abanqunu athi uyababona bamelele nokuthwetshulwa uma ngabe ubona impela usangiqeda ya uma ngaba umuntu enqunu ukukhombisa ukuthi ngishinsila yakho insila yomuntu eqhamuka ebuzeni bakhe ukukhombisa ukuthi lo muntu lo isidalo esisaphile ukutshela ukuthi lungisa ukuthi bona ukuthi imali yakhe ivaliwe bona ukuthi ngisisithunzi sakho sithotshile uyazi ukuthi ungamangala ungathola ukuthi lo mama lo muntu akhuluma ngayo ukwazi nokumbona ukuthi uyapi ukwazi nokumbona ukuthi ubhekephi usesizo ubani manje ukubona uyapi baba ngoba ukwazi ngisho ukuthebula amafoni ami angifonele ngo1 ebusuku intathabusa ngithi ngifake inamba emafonini abantu Alex eminyango bandolile Sure. All right. Let's hope uzosizakala. Enkinki. Yeah, beke kuba khona Derek earlier and think yes, right. Yes. No. Kulungile sikhona uzophendeleka mama phela uhlelo zena zothatha ama numbers. We have usifunda kanye noXolo. Yebo Derek? Yebo Alex. Yes mfethu. Sikhuluma ngo-communicator nabantu abangekho. Ya futhi ngiyezwa cha Thami yazi la ngifuna kuba nokuphawula nje okwami okuzoba kodwa ngike ngathi ma ngabe ngiba nenhlanhla isidalwa ngithi kwakhona esingipha khona ukuhle ngithe uma ngabe ngithi nami ngiyabuyisela ukuhle ngokuhle ngiyasihlabela ngenza nje lolo hlelo lokuthi bonge ngoba kukhona engangizama ukubonga kwakuhle ababenzele khona kwase izinto kwabangazi ukuthi ngibase omkhulu umlilo ngithe nginganakile futhi ngesinye isikhathi ngaphinde futhi ngathi ngithi ngikutholile okuhle ngase ngiphinda futhi ngithi ngiyabahlabela kwaphinda futhi kwenzeka the very same thing ukuthi kube ngazuthi ngibasa umlilo nje so nje ngifuna ukuthola ubaba ukuthi esimene njengalesoke mhlambe umuntu wenza njani all right umfowethu awume ngifuna ukukubuza ngadla isikhathi uthi uma uhlabela bani noma uthi ngiyahlaba nje mangisuke ngihlaba ngithi lapha ekhaya khona abantu abadala omkhulu kuma bethi zukulu ngoba siyabona ukuthi ngazuthi unenhlanhla lento oyitholile akuyona into etholwa inoma ubani awuye ubahlabela abantu bakhaya hayi akwenziwa kanjalo akuhambe kanjalo mfowethu ngeke mfowethu uyonikwa umuntu oyedwa into oniyobonga imiliyoni labantu kwakuphi kafenje mfowethu ngwenzela into kahle bese uhamba uyobonga wonke umuntu wena ukuthi ukwenzele into uyabona mfowethu lento ifuna wazi lento ngikhuluma yazi into ibele endabeni yesidalwa kunomuntu obhizi ukuprovidayo wena kodwa ubhizi nobonga izwe lokho ubonga bonke nabathakada abakhunkuli nabantu bakini abakhohlakele abayifuna bekhohlakele uyazicindezela uzicindezela wona thola ukuthi ubani okunika zonke lezi zinto ngoba uyedwa umuntu njengoba ngikhuluma ngesidalo nje uyedwa babathatha bababili uyedwa thola ukuthi wena wenza into wena omoshayo sure all right I hope uzophenduleka ngithatha uzithulele emsinga ezithulele yebo yes mfowethu thatha nje umbuzo wakho siyakumukela egagasini futhi ngisacela ungisize lapho kungichazele ngoba usedumele emansumpeni kunento engikhamkelile njengoba sidumele emansumpeni emndenini futhi sisebe emzini okhulu nabafowethu ngokuhlukana komalu ubaba bahambile la mina ngibashiye khona mina ngathutha sengithuthile ngakha kwendawo ngahlukanisa isigodi kodwa manje sebengitshela ukuthi bahambile bahlola bona la engibashiye khona nabeyohlola bathi uvela ukuthi umkhulu khona akakufunayo kodwa bahlole bebodwa ngisafety kangakanani kubona abakwabo laba bahlolile yes sekuvela usuku lokuthi kuzokwenziwa umsebenzi all right kungenzeka ukuthi makuthi uyabathemba ngoba kungenzeka uthola ukuthi kuyenzeka emndenini uthola ukuthi ninongabambisani nje
hayi ukuthi mhlawumbe anithembani khona ubuthatha kuyenzeka umtholo ukuthi bazovela bakhohlisana nje odadewenu ake sambe yabo okanye bambe ngendaba zabo zamadoda bafika phambili lapha behlushwa babengane bafika phambili lapha awusibhekela ngasekhaya igcina sengena endabeni yasekhaya manje kulo kuzoqhatha qhamukile ethi why kade kahle ngumfana mina bengatshelwanga kukabili mabe bathemba kungenzeka ukuthi kuliqiniso kodwa makuthi abantu vele abajwayele ukuthi bahambe indlela bese bengamthoba bafanele sikhatha umndeni la sithi hayi khona babekwenza ngomkhulu wabo makuthi yena odadewabo uthi ba transparent kuyi kuphela mhlawumbe bangamathatha yena uzokwazi ukuyichaza inkulumo yomuntu ngoba uyazi personality yabo ukuthi ba kanjani alright sure kancane ngincenga kafashane yes mfethu ngicela ukuthi uyilandelele into mfethu ungezwa ngomuntu uma kumele kulungiswe into yomsamo uyitholele ngokwakho kakhulu kumele uyithole wena nazo-ke sizobuya ke bese-ke siyavala lungisa ipeni because we'll give out the numbers. Okay, KZN. It's time you heard it from umthombo wangampela ke manje. Ungo wakhona. How's it, Gagasi FM family? I'm Dr. Nkosinathi Shabalala. Lalela, sexual health is my calling. Ubizo. Call it umdavazo, ucansi, inkonzo, or idid. Join me on the all-new Sex Indaba with Alex Mtiani this Thursday at 7 p.m. Kumnandi basekhaya. Viva nawe soshaza. Spelling isikhathi sama speculations. Kuthina ku-obvious. KZN's Got Talent. And uzoyithola khona la kwiGagasi FM. #We Got Talent. Yes, we got talent and we got inyanga too. All right, we're wrapping up the show. Udokotela uXulu kade nginaye kanye nodokotela Sifunza. Asiqale kwena xabasho tholakala kanjani ke? Nombolweni ethi 0827472378 bese kuthi ku Facebook ngiumenzi Kamshololo 1. Okay, siyabonga kakhulu kodokotela Menzi Xulu, dokotela Sifunza. Ungangithola ke mina ku 069 146 8262 esibili ithi 079 24 64 821 ngiyathola like Facebook ke futhi. Okay, asibonga kakhulu. Thanks to all my guests and typically biqhamuke nawe umlaleli sizobe lokusiba nawe njalo nje. Ulalele indaba with Alex Mtiani on Gagasi FM. Talk to Alex. Oh, indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.